webhuti uyapi? Hayi ngisayi police station. Uyenzani police station? Ngiyobopha uma wengane, umbophelani? Ungiphoste ko TikTok ukuthi angondli. Wena uyondla yini vele? Hayi nginesizathu. Uyena okwafunekayo ngibopha ukuthi mina ngodli. Hayi kumele uzuyoboshwa ukuthi awudla. Awazi iresponsibility yakho ukuthi kumele wondle. Awazi wena. Ufuneka uzuyoboshwa. Hayi manje ululaza isithunzi sami ungiphost. Asilulazekile nivele manje ukuthi awondli kodwa ubaba. Ubaba wengane ongondli. Isithunzi sani unesithunzi sani wena vele? Isithunzi sani ukuthi siyalulaze ngoba vele awondli. Webaba bomntanami inja. Yabona baba wengane yami inja. Wangizalisa ingane akangayondla inja. Bese yaqhubeka ke lohlabeli la athi inja inja. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi trending stories guys. Yo kwazi washuba ezinkundleni zokuxhumana. Kunengoma ke kamaqhikiza ngayibheka la ku YouTube. I just saw it ukuthi la ku YouTube it's not doing that well. It's sitting on 34,000 views, of which abantu bayishare kakhulu, but I believe ukuthi kwamanye ke ama platforms mhlambe yenza kahle because ke I trend and kukhulunywa ngayo all over indaba ke yale ngoma ethi weba bomntanami winja. Banye bayakhala lapha na kuma comment akhe ubhuti bathi hey waze wasigila wemfana le ngoma lena ngampela ubukade uyibhalelani le ngoma le wawuyibhalela nje from eqaleni ukuthi uzobhala ingoma njengalena saze safa oma bengane basithuka bashare inkundleni zokuxhumana bathi thina sondli. Hey guys ku-rough abanye bashare bekufundisi bathi ushumayela zakhale kodwa akondli uthi omunye mhlambe kunamanye amavesi angawafundi lapha yana athi ongabondla bendli yakhe mobudlulo ongakholwa. Abanye baposte abanye akade beshada lapha yana ebandleni emanazarethini bathi nalona akondli. Abanye bapost bani bapostile abantu baposte oh baby dad bathi abondli. Manje ke guys enginto ke abanye bayakhala ngayo le trend ukuthi ke based on what is happening in South Africa, gender-based violence, this thing might not end well. It might not end well because abanye ba receive ke ama death threats kahle omunye nje uthe sisima uqhubeka nalento yenzayo lokhu ngiposta lapho ku social media ngidabela ingane yakho ngoba izosala ingena mama. So lobuthi ufuna ukungibulala yini uthi akaduma ngasho ukuthi ufuna ukungibulala, but he was just hinting ukuthi anything can happen because wena uyangiposta. Kwabanye ama post utholo sisi bobhuti becomplain bethi why uposta ubhuti wethu ngoba uyamazi ukuthi unezingane eziningi ngeke azondle lezi izingane eziningi kwathini. Yo guys kuningi but at the same point at the same time I'm trying to think ukuthi yini yenza umuntu ongondli aqwate mangabe bemshare bemposta, because umuntu nomuntu ongondli I know ukuthi unezizathu zakhe zokuthi kungani angondli. Unesizathu nje sakhe uthi mayekholile laba basebenzayo athi kulo 5,000 rand wami kwimali yokuthi neyokuthi bese ngayifaka lengane ngoba unesizathu sakhe sokuthi angayifaka. Abanye bayifaka ngoba basathandana noma beyingane of which I don't know ukuthi ingane ingena kuphi. Abanye bayifaki ngoba bathi bazale sonondindwa like angazi ukuthi ingane yona isuka ingena kuphi. And again abanye abayifaka imali banezizathu zabo. Abanye bathi ingane mhlawumbe akusiyone yakhe, omunye uthi ngakade ngafune ingane wavele wamitha lona kanje. That is your reason and I don't think or I don't see the reason why uba angry makuthiwa awondli. Unless you are not working. Yabona laba bangasebenzi shame ngicela nje ukuthi I don't think ukuthi khona umuntu ongakupost ekwazi ukuthi awusebenzi akutrendise ngale ndlela. But kulabo basebenzayo really I don't see the reason why kumele ube angry because
unesizathu sakhe senza ukuthi ungondli your valid reason fanele ngabe proud uma nje usho ukuthi yazi mina I have my reasons ukuthi why ngingayondli ingane yami yabo. So yo guys, hey iningi drama elaphana ku TikTok but nje into ebhlungu ukuthi it involve abantwana and ukuposta ingane yakho on social media it might not be into right ngokomthetho because ingane is a minor and we expose her to social media and ingane esikoleni zingayidele ngaleyo nto. I know ukuthi they are posting these things out of pain, but I know again ukuthi it cannot have the good impact enganeni esikoleni. Ingane ziyabhulishana, you know, ziningi izinto ezingenzeka and yeah, it's not good, but unfortunately ke that how people are, you know, ababhodla ngakhona abantu besifazane because wow yo ingane iningi azondliwa. Ngibona ilist baningi abantu abangondli, hayibo, baningi abantu abaphila kamnandi, baningi abantu bathi mangabe ku January umuntu angazuma ingane yakhe iyafunda yini. But again unesizathu sakhe, unesizathu ayinika sona esimkhonsolayo ukuthi angiyondli because of 1 2 3. Maybe it's a learning curve. Some they will learn something and start doing izinto ngendlela right. But ke guys, yeah man, it's a trend ebhlungu, but ebhlungu because I don't think ukuthi nabo mama bengane baposta kangaka nje ingoba ba happy ukuthi ba expose ukuthi awondli. It's a pain, it's a painful thing ukuthi ube responsible for ingane wedwa ekubeni kade niyenza ingane no2 and ingane ziyabiza bakithi, ziyabiza ingane kakhulu. But okay guys, anyway, do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena uthini ngale trend, uthini ngomaqhikiza, uthi maqhikiza ulahlile ubhuti bethu udlale ngabo le ngoma uyikhiphelele abanye bathi izohlukanisa unyaka. Saze sawuhlukanisa unyaka ngoAugust unyaka uqala uphakathi nendawo. Hey yazi yatrenda ingoma ku TikTok asazi bakithi. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.